namhlanje maniphumile namhlanje. What was the mission? What was the intention? To have fun. Yeah. Manje ubani umlindelele namhlanje? Russell Zuma. And what song you Russell Zuma? Oh. Ngathi semathandweni. Ngathi semathandweni. Umuntu engazi ukuthi akasiphethe kahle. Hayi sibonge. Manje lamanqamo bafethu sisemathandweni sivashele uRussell Zuma so sithi ama lovebirds sithi kwabuza 1-2 nyana 1-2 bafo kuhamba kanjani mfethu? Ake ngiyaphile kafuthi sinezona. Ngiyaphile kampela. Ngiyabona ukuthi uhamba kamnandi uhleli kahle noSiso Muhle mama. Uyayibona? Qondile. Yeah. And esikade ukuthatha izithombe bafethu khona isithombe esakasisi noBhuti isithombe somshado leso. Ngizobe ngiyiwitness ngifaka iphansi. Professional dog. Uyayibona? Sisi, njengoba uzoRussell Zuma namhlanje, iyiphi ingoma yakhe ethandayo? Hey mina ngisimuto music shembuzi ukuthi ngapha ngikhabile ngapha. Yeah. Maye Grootman ingoma kaRussell Zuma nje ewa. Ushaye ngapha. Esina mina ipiano yalimamela fucked up nokhotha ukuthi ubani usani. Bonkhumuze iwani bengathi le tsotsi lena meyishaya ihila inhliziyo. Hila. Yeah. Oh yeah. Makafethu. Mara mfethu. Mthandi setup. Sibonye bafethu. Besingazani ngamagama. Mina uMagadla mfethu. Magadla. Yeah. Magadla. Kuma social so listening room with Walker ku YouTube. Listening room with Walker. Yeah. Sure. Ase ngithola Hayi, nakanja. Yeah. Okay. Bana namhlanje ngibethe iterings endawo. Ngibona ngeAlaska nje ukuthi hayi moshakela. Hola. So sister, mawuphuma ushaye kanje namhlanje, who's your favorite act? Uzele bani kahle la eButcher 2.0? Ngizele uRussell. Manje yiphi ingoma engathi kushaye emanonini yakhe? Ngiyayithanda ingane yabantu ngaze ngayithanda ingane yabantu. Sale somshara house mos lo mthandayo. Hayi. Eish man yazi kule tafula kwaba kuhle bahle yonke into nje ithi tsaza. So ngifuna ukubuza man maniphuma kanje niphuma endlini mawuthi uyenzani eButcher 2.0 mawuthi uyaphula intamo mawuthi uyenza. We are here to have fun. So who's like your favorite act that you're waiting for that you are langazeling for? Russell Russell. So what song yiphi lengoma vele eight? Ngayithanda ingane yabantu My favorite. So ubani? Anonymous. Hi bafo. Uzwel Anonymous from namhlanje. For now. Wena? Same song. Yeah. Ikhumbuza bani ke like who does it? Oh it's Tembo or umuntu wani? Oh Anonymous phela. Yeah. Oh yeah. All right. Hayi sibonye bafethu inside Benekan phakathi. Ngithe kuwe namhlanje. Yeah. Kahle kampani umele uzimiseleni namhlanje. Njengoba ufike la eButcher 2.0. Siphume kayi-1 nathi social utshwala sibona abantu ebifani kube mnandi. Hayi bani umele uRussell Zuma usiya busy bani. Obvious bonke abakhona sibhalindile. Injalo. Abapikile abashayiti abadume ngayo kuthebe kube mnandi. Njengoba nibona hayi ziyamporoma ziyaphushuma eButcher 2.0 phakathi inside Benekan. Sanibonani? Ninjani? Sharp. Yenzakalani namhlanje maphuma umuhle kangaka? What was the intention? Ngizozikhipha nje yabo ngishaya umoya kancane. Listen to some good music. Give it right. And who's your favorite act that's performing today? It has to be Russell Zuma, obvious. Yeah. Mayiphi ingoma yakho ethanda? All of
love them. All of them? Yeah, Just all of give me one. Angikaze, Healer, like Slings. My healer, yini khona umuntu wakhula and then the resonated with you. I just like the sound. Yeah, music nje omnandi yabo. Yeah, ukam. My usenabangani? Yeah, my best. Okay, your best friend. Sisi. Manje mama uhle kangaka kenzakalani? Rani, siphumile si-out. Yeah. Vuta something. Vuta first. Okay. So what's your favorite act today? What? My favorite act is the DJ that just came out. I think Ukop's Deep. Yeah. Osborne. I love that. His set was fire. Okay. Yeah. Have you listened to him before? I have. I know him from Facebook, I think, but yeah. Please be a regular at Push 2.0. Sector sharp. And out yami. So Kambani mfethu njengoba usishaye kanje mfethu who's your favorite act today? Kambani ngani? Ngithi njengoba usishaye kanje who's your favorite act today? Nje yami. Konje ubani le outlet. The last one isingekhosi kamala. Konje ubani kamala. Ubani kamala out there. I'm looking forward to see Russell. Russell Zuma. Maye yiphi ingoma ikushaya phakathi njalo? Konje sini bana. Kuthini isidi zokuphila khona lapho ntwana Maria ngithola Anyakuzwa yizo njalo awushayile nje yami wena wona Inside Penekant eButcher 2.0 ngiphethe uGrotman ubani kama Mashobani umzilikazi hayi yiyo mfowethu ngifuna ukwazi nje namhlanje ukuthi i-act njengoba kuzabantu abaningi kuzusiya Mzizi kuzoRussell Zuma nabanye aba DJ umuphi omlindelele kakhulu namhlanje ayile bathu Russell what yeah ayipoza yeah yipi number kushaya emanonini kahle kahle ayibhala ngizwa ku TikTok yeah angeke khona ukuculela yona mara bamba yeah bamba ngibona siyabonga Grotman showcase namhlanje njengoba umuhle kanje uzikhiphe kanje ubani omlindele namhlanje ngilindela uRussell Zuma. Okay, manje yipi ingoma yakhe ekushayayo ekhumbuza umuntu wakho njengoba ngiyazi umuhle nje ngeke uhlala ngabi nomuntu ngeke Akekho mara yeah. So yipi ingoma yakho ethanda Ngayithanda ingane yabantu. ozoyithanda kanjani Yebo. mara ukhona umuntu ke yakuthanda wena Yeah, ukho. awufuna umshawa out alright sasha hayi ngiphethe amabhoza ke namhlanje niyabona shayo entension shayo khaki bakwatile bo sister ke namhlanje yeah awuthi ngena ngaphakathi vele yabo nibe phakathi kwezinto ezimnandi sister wani kama Umzizi. Yeah. oh umntanekini lo ozayo usiyamzizi Hayi angimazi. ubani kama sisi Mina uThulfelo. Yeah. ashuthi yakhe ulindeleni namhlanje sister njengoba ushaye kanje Russell Zuma. yeah manje uRussell Zuma yipi ngona mavele 8 vele ukuthi Angaze ngalubona. Thando lunjena. ubani lokuthanda ngalendlela ngcono simshare out yabo ngeke Zulu ngwana kahayi yes Ngiyathulwa ngokutha. yes uvutha kuphi Khona la. Hayi basuthi. athi singabashaya manje namhlanje mawuzikhiphe kanje umuhle so yini imishini Hayi bengisazodlala nabanye abantwana uyazi ukuthi mawuzomingila nabanye abantwana Yeah. the place to be is Yeah. la eBusha. yayibona na kanjani no mara ngifuna ukwazi mina ukuthi namhlanje ubani nomzelo bani nje uRussell uRussell awubuzi nokubuza uRussell guys. kusho ukuthi nje makathi yametha You know what my worry is? Ungona uRussell ne and the chances angizabe sengila. Yayibo. So I'm going to try by all means. I'm going to try by all means to limit myself because ngifuna ukuba nje naye. Yeah. manje yipi le ngoma engathi ukuthi Mara uyishilo ipoza lama Oh, poza. Same WhatsApp group. alright Yeah. izinto ezimnandi Ngezinto ezimnandi yabo. namama Yebo. hola sister Ciao. hayi mnandi bafethu abahle ke namhlanje igama ubani sisi Akhona. wakhona njengoba kuRussell Zuma ngifuna ukwazi nje ukuthi yipi ingoma yakhe nje ekushaye ithi
njengoba kuzoRussell Zuma namhlanje yiphi ingoma yakhe kuthinta emalini Angizazi nokuzazi nje. Awuzazi? Ungafuna ukungihlaza abantu. Angizazi nokuzazi. Sister. Dala kaloku mna lo 2000. Nizwile siswami Isa interviewer. Ya ungalwamesa bayini. nazo-ke izinto ze-soft life ke ubona vele ngokuthi zi-fresh the way ngakhona kodwa awuthi vele yizwa awuthi mbani kama Igama lami nguHarry. okay awuthi namhlanje siyakhipha kuzoRussell Zuma usiyamzisa ubani kahle hle usishaye ngayo kakhulu uRussell Zuma njalo. Yeah. maye yiphi mfethu inamba kushaya emanonini mfethu ukuthi ucabanga uBheki plus ngiyakena ukuthi unoBheki ngeke uhlalo kabi noBheki Awube banginaye, ongifuna yeze. Mara ngisemathandweni. Yeah, yabo le ngisemathandweni. afuna ukuthi shout out nyana Yeah, shout out to abajita abashaye content blind. Basiphethe kahle. Basama video all night long. We having fun. Thanks for the great interview also. amazing wona shapere njam ubani kama X-Men. X-Men Yeah. wona uthi maye ondakhi ushaye ngoba Yeah. ufanda ushaye ngoba yeah Faith. Hayi mina ngile ngizathiwe baba. Yabo akekho ngishayeka. oh okay Hayi. mara senyacabanga ukuthi kuma artist azayo ubani ushaye ngayo Awubasi. uMr Healer vele. Mr Hill maye usakhawathekile before Plenty. maye ikhilile le number phela Yeah, le number aye. ikhilile Probably dog. Probably. Cha wona Mr Isman wona asifika kuintswempa ke njalo ufike ibipaka chuchu Wethu. Esimnyama ngekani. jaya wona ubani igama njalo I'll check. check mabaso bese check mabaso ke Check, manje but not Mabaso, but check. vele jam Shout out to me. vele I'm much. wona uthiyam mfuna ukena uthiyam fandak njengoba sikhipha kanje ubani oshaye ngayo Hayi Joe, mina umuntu engumzele la uRussell kuphela. Ya uZuma. mayiphi number kushaya emanonini Ethu uthi ngikhonta igama lane but awuthi ngidedele ngizobhimba phambili yayithola yabona le ithi ngize ngathola kuze ngithande umuntu ongaziphethe kahle yayithola yalelo hayi hayi mayikhumbuza bani nami Joe like ashakena mosi uthando liyakhulisa yayithola liyakha umuntu so there was a one time ugeli so nana besijole yayithola so bekangaziphethe kahle yayithola so that's why I love that song yayithola yeah hayi kanjani uthiyam Jack of all trades wona njayam Hayi. yizo ngiyaphila namhlanje nje siyabona ukuthi siphumile ziyaboroma ubani namhlanje omlindele Russell wazambiza kamnani ngathi nje nine history wena no Russell Baba umntanami. nizwile ke bafethu manje yiphi ingoma uyithanda kakhulu Awunguke namhlanje happy. serious are you happy though Yeah. okay asiyabonga siswami sharp Bosisibamba hayi ninjani ngiyaphila so ngicela ukwazi namhlanje nje njengoba sishube kanje kune Russell no Siyamzizi ubani umlindele kakhulu Yo. As I was invited, I wasn't sure who is who, but everyone nje. okay Russell Zuma I think so. not even one song yakhe No. Ihila Oh yeah, that one. so who does it remind you of My daughter. oh seriously Yeah. that's beautiful sisi all right sharp so ngicela ukubuza ke namhlanje njengoba sishube kanje ubani ummeli I was invited. invited Yeah. okay mara Russell yamaza ngisho Yeah. okay so yiphi ingoma yakhe ethanda Yo. Ngathi sithanda zonke ke. all right abafethu niyabona ziyamporoma ziyashuka sibonye
arms around me till the morning. Kanje Butcher 2.0 ubuthele ngendlela eyisimanga. We had the wonderful Siam Zizi, wonderful upcoming artist and wonderful songster, man. Khona ingoma engishayayo yakhe kakhulu ithi moya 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 moya. But babe, Oh, moya moya. Poet, first of all, my first question, singakangeni kumsebenzi wakho. What is your relationship ne Tap and Tap? So Tap and Tap is literally my foundation. That's why I started singing. That's where I think it groomed me, you know. So Tap and Tap will always have my heart, honestly. So if I were to ask, what is your all-time Tap and Tap group? Barorisi ba Morena, Jerusalem Enja, what? I think all time, Barorisi of course, go Jerusalem. But my utmost favorite is Sue, Mighty O Lord, and Impumelelo Yabash. Yeah. Oh, thank you, Al-Tap. So I just wanted to ask, with right now, I heard Uti gonna be taking out something no Kera H. It's Take Me. When can we expect that, man? Winter Nyana, something cozy for the winter, babies, you know. So between July, June, I'm giving you guys a project. You've been asking, so I'm doing it now. Amazing. But as always, Fetu, you and Omid always create magic. Can we actually look for a collaboration as you artist album with the producer? Can you look forward to that? Omid Skimfanaka, and I see it happening. It is happening actually. He's gonna be in my project. He's gonna engineer my project. So Omid Skimfanaka, there's going to be more beautiful tracks. Trust me. Thank you so much, my chief. Thank you so much.